Singabantu kasifani ne angeke sonke sahlakanipha isikole saba into yethu ne, but ke there's a lot of things ongazenza empilweni ukuthi ukwazi ukuziphilisa, like ungavula even ibusiness, uzame nje ukuba creative yabo, but uzame futhi also ukuthi uyisuse lento leyo ukuthi ucabanga ukuthi abantu, hayi, ngeke mhlambe balisupport mhlambe ibusiness lakho. If mhlambe you opening a business, ucabanga ukuthi ngeke beze belisupport because of ukuthi u-disabled, nani nani, and futhi uphinde ukususe futhi lokhu kokuthi ucabanga ukuthi abantu bazokusupporta because wena u-disabled yabo. Try ukuthi uyitreat nje yourself as a normal person yabo. Mina, like for instance, mina even forget, like njengoba bengikumention ukuthi I'm so and I can't do ukuthi nani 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 nani, ngumuntu o-disabled, but ngihlala ngi-one. Njengoba ngifike nje ngokuzosebenza la eMaritzburg, ngiyaziwashela. I'm not a person ohambe owasha ema-laundry or ema-dry clean, nani nani. Ngiyaziklinela, anginayo imaid, ngiyaziphekela, so ngenza nanoma yini for myself because I don't want ukuthi abantu bethathe i-advantage yokuthi mhlambe, I know othi sim-approach lo guy, ngazi ukuthi mhlawumbe unemali yabo, mhlawumbe singa-achieve, mhlawumbe singathola imali kuyena because akakwazi ukwenza so and so and so and so. Some people bayangi-approach mhlawumbe endlini yami bethi bafuna ukungiwashela imoto yabo. Ngithi, No, imoto ngizohamba ngiyoziwashela," or mhlawumbe uma ngingakhoni ukuyiwashela ngalelo langa, 'cause imoto most of the time ngiyaziwashela, ngithi angizoya e-car wash. Why uzongi-approach ukuthi ufuna ukungiwashela imoto? Ngaphandle-ke uma ngibona ukuthi I know umuntu mhlawumpe oyifunela imali nje ngaleso sikhathi yabo, ukuthi akhona ukuthi athole leso sinkwa, so sungamnikeza leyo opportunity ukuthi akwenzele something. It's not easy to approach a person who are disabled without other person who's disabled azombona ukuthi, okay, this person uyayazi lento le akhuluma ngayo.